Mshanami. Yini inkinga yakho Mshanami? Angifuna ungitshele Mshana, mhlambe yimina wrong. Mhlambe yimina okuphatha kabuhlungu, mhlambe yimina owenza iphuthu ukulanda emakhaya. Mshana, ngakulanda emakhaya mina ukuthi uzophila impilo la edolobheni. Manje wena usujahana wena nenjabulo yami kahle kahle. Okokuqala into oqalile uqale wangidlela unkosikazi wami Mshana. Okwesibili ngikufica la nomuntu futhi manje osethi uzama ukungithanda mina. Yini Mshana ngikwenzeleni? Into ofuna mhlambe ngikwenzele yona. Ake sikhulume manje njengamadoda. Mhlambe lento yokukuthatha njengengane iyona mhlambe eyenza ukuthi wenze kanje. Malume, into engakutshela yona ukuthi nama ngazi kwenzakalani malume. Nama ngazi. Angazi malume, angazi. Yabona uma ngithi angazi malume, angazi kwenzakalani. Lento iyaqala ngomalumekazi and wayengitshengisa ukuthi engitshela futhi ukuthi uzongiphinisela emakhaya mina if ungayenzi lento naye. Hawu. Nganibona ngibonani Nkosi yami. Sekaba ikhaya leli. Wemzoxolo. Hawu ma. Ungalanda ingane yomntanami uzoyilalisa lapha. Yini lengizwa ngabafazi lapha emakhaya. Uthatha ingane le emakhaya uzoyifuna lo msebenzi. Uzozayilalisa ebaphaki Ma. Hlisa umoya. Uzuvukelwe iBP ma. Hlisa umoya ngikuchazele. Ukuze lo ehlale la emaphareni. Yizenzo zakhe. Okokuqala ma ngazi noma bakutshelile yini labo mamgobhoza abagobhozela indaba ukuthi lo ulale nomkami mina. Walala nomkami. Okwesibili lalela ma. Waphinda futhi wazolala nomuntu ke manje ngibafica belele la emaphareni. Belele la emaphareni. Nomuntu othi usefuna ukuthanda mina ke manje. Oh, Nkosi yami. Julani. Hayibo. Koko. Yabona ukoko kwami.